Thokozani kakhulu. Thokozani. Thokozani kanzamkhulu. Thokozani kakhulu. Ngithemba ukuthi niyaphila. Asiphileni ngani zekhehla ngenani sizoxoxelana izindaba. Ngenani impela Thokozani nje. Sicela impilo ngani zamkhulu. Ngifuna sizoxoxa ngokuthwasa nje ukuthi ukuthwasa kuyini kahle kahle la khona. Sizokwazi ukuthi siqonde. Thokoza gogo. Thokoza kakhulu salukazi. Ngoba kuyahlupha kakhulu lento le yonga-understand noma yongaqondi ukuthi ukuthwasa sithwaselani kahle kahle. Kuyini ukuthwasa? Ngiyanibingelela kule mina namhlanje. Ngithemba ukuthi usuku lusaniphethe kahle kakhulu bagogo nomkhulu. Kukhona into engifuna siyiqonde. Hey! Lapha ekuthwaseni kanzamkhulu. Umunye umuntu uyayibuza mntwana ekhehla ukuthi kahle kahle ukuthwasa kuyini noma sithwaselani kakhulukazi. Understand? So egcine ngayitholanga impendulo. Kukhona abantu abangakhona ukubona indlela yaphambili ngenxa yokuthi kubamele ukuthi bethwase kodwa bona abafuni ukuthwasa, abakusaba ukuthwasa. Lowo muntu loyo ubambelele ngento engekho. So kahle masithwasa senzani? Ukuthwasa mntakamkhulu akuthwasa umzimba. Noma mhlambe usuke uthwasa umzimba. Umzimba uma ngabe uthwasa usuke uyolashwa. Kahle ngokomzimba usuke uyolashwa ekuthwaseni. Awuyili uyothwasisa umzimba, kuyolashwa umzimba. Ukuthwasa idlozi mntana ekhehla. Idlozi elithwasayo kumele sik-understand ilokho kuqala. So wena uma ngabe unqabi ukuthiwa kuwe lithi idlozi hamba uthwasa, unqabi ukuthwasa, kodwa uexpect ukuphila emzimbeni, ufuna ukuphila, uzophila kanjani? Ngoba phela kumele uyolashwa umzimba, kuthwasa idlozi lisebenze ngawo. Wena uzophila kanjani ungayo uyofuna ukuthwasa ngoba ngisho uma ngabe siyothwasa kusuke kuyothwasa idlozi, kulashwa umzimba. Kukhona abantu abahleze bakhala ngezigulo emzimbeni. Yazi ngiphethwe iqolo, yazi ngiphethwe ikhanda, ngiphethwe isifuba, ngiphethwe yini. Uzolapheka kanjani ungafuni ukulapha idlozi wena kuqala? Ngoba phela lezi gula akukona ukuthi mhlambe kukhona ukuganga noma mhlambe kukhona izifo ngawe, cha. Kuyenzeka ukuthi mhlambe nje ngoba kumele ulashwe noma kumele ulapheke. So wena ngempela ulindele ukulapheka kanjani ungalilaphi idlozi lakho, uliyekela nje emuva kakhulu. So asik-understand into yokuthwasa usuke uyothwasisa idlozi noma uyothwasela idlozi ebese ulapha umzimba wakho ukuthi ukwazi ukululama. Akekho umuntu othanda ukuphila ngokugula njalo hlala uyagula njalo. Akumnandi lento leyo. Wonke umuntu ufuna ukuphila ngendlela ekuyikona. And futhi kasiye siqaphele into le ukuthwasa kuyahamba bese kuba khona lapha ekufake block khona izinto uma ngabe ungakwenza oba ngabe kufuneka esimeni sakho ngoba manje wena kuyofanele ukuthi uphikise ithonga. You understand? So maningi amathuba ukuthi ngayiblock into zakho ukuthi zivaleke zonke zingavuleki nxa ukuthi usamelele isikweli futhi kusamele uyothwasa. You understand? So lento leyo asiqondini kakhulu ngani zamkhulu ukuthi ibalekile kodwa ibaleke kumuntu ofanele ukuyenza. Hayi kumuntu oyicabangela yena ukuthi kumele uyothwasa ngoba manje uzoyithuka usilimala futhi. Ulimaze nje kakhulu umuntu akamkhulu uthi uyilimaze ngebomu. Yabona? Asambeni makungabe kuphoqa ukuthi siyothwasa, asambeni siyothwasa. Kunezinto lapha ezifundwayo ekuthwaseni engeke siyikhulume thina kakhulu. Eziyinkinga kumele uzazi ngedlozi lakho. Mhlawumbe wena ungayibona ukuthi umoya ubhobokile noma mhlawumbe ukuthi ayilami idlozi liyakhuluma ngamaphupho, but kukhona izinto ongazazi okusamele uzazi ngedlozi lakho. Yabona? Uzozazi kanjani wena ungafuni ukuthi
uyothwasa, ngoba phela ukuthwasa kuyinto eyisiphiwo futhi esivedlozini. Idlozi lakho mali kuphela ithamba uthwasa uzoliphikisa kanjani? Kanti enye into futhi kumele si-understand, kukhona umuntu othi mina nginesithunywa angizwi kuyothwasa. Nkosi, kanti ubani owathi isithunywa sona sithaselwa? Umbuzo loyo. Ngake ngasho ngathi asike sifunde ukuhlukanisa phakathi kwesithunywa nengilosi. Yabona, bese umuntu ethi ngoba nginesithunywa mina ngizokuthwasa. Isithunywa abangcwele, kukhona izithunywa eziphakamelayo, kukhona izithunywa okumele uhambe uyothwasa. Kukhona abantu abethi mabethwasa ubafice begcobisa umcaka ebusweni, begcose nje lento emhlophe, abanye abawazi umcaka yini lento emhlophe, kanti basuke begcobiseleni labo bantu. Abanye bathi begcobisa ibovu kwelinye iside, begcobisa umcaka kwelinye iside, bawugcobiseleni umcaka, okusobala bakhombisa ukuthi bathwasele izithunywa bona. Izithunywa nazo ziyathwaselwa makufanele futhi abantu abomkhulu. Asike sivukeni ngokomoya, si-understandeni ukuthi singayitshethi ukuthwasa ukuyo waste isikhathi, ukuhlala emzini womuntu noma uhlala emzini womuntu noma ukwenzani. Cha, ukuyokhanda i-connection yakho nedlozi lakho phakathi kwakho nobabili ukuthi ibe khona. Ukuyokhanda ukuthi nikwazi ukuxhumana, ufunde ukuthi sixhumana kanjani, noma sivule lo moya wokuxhumana nedlozi lakho, bese uyakwazi ukuthi nawe uqhubeke usebenza abantu. Ngoba ngempela uma ungafuna ukuyilalela inkulumo evezwe edlozini lakho, uyogcina ngakho nje ukuzamula lokho. Uzamula inani stop into engapheli, nabantu beze bekubuza ukuthi hayi bo khuluma phela nakho uzamula ungasayeki, uzokhulumani ngoba awuzwa. Kubuhlungu bantu abamkhulu ukuthi ulokhu uzamule njalo, ulokhu uzamula kodwa ingakhulumi lento ekumele ikhulume, ikulayeleze indaba. Ulokhu uzamule njalo, lokhu uzamula uzwe ukuthi ikhona into ekhona, ikhona into engivakashelayo. Uzokhuluma, uzama ukukhuluma izilimi kufana ingakhulumi. Izokhuluma kanjani ungafuna ukuyilapha wena? Ade ngikhuluma nomunye ugogo la khona manje nje zithi abantu abasafuna ukulashwa. Asike sizehliseni ngane zamkhulu, sibuye phansi emhlabeni, sike silashwe. Nami ngiyalashwa, kusenzeka nje mina ngisuke ngihambe ngiye kumelaphi wesintu nami omunye efike ngilaphe, ngoba ngisakudinga ukulashwa, angilashwanga ngokuphelele. Asike sizehliseni ngane, bese kukhona into engicela siye ezasilimaza. Hiyoy, asike siyekeni lokuthi uma ngabe sesizwe ukuthi sinedlozi noma umuntu uma eyakhuluma nje athi idlozi lakho likhulu, akashongo lowo muntu ukuthi idlozi lakhe likhulu kunelikabani, akashongo ukuthi likhulu futhi mhlambe kune umuntu oseduze kwakho. So lento asiyekeleni lento yokuthi sithathe ukuthi idlozi lami likhulu bese sikubeka la, bese sithi mina ngiyikumelaphi ngidlozi lami likhulu mina akekho umuntu ozongilapha. Asiyekeleni, iyalimazana, iza kulimaza ungakhola, iyalimazana into leyo ngane zamkhulu. Asingayibeki la ekhanda, izosilimaza kakhulu ukuthi idlozi elikhulu. Omunye wathi idlozi likhulu, omunye wathi idlozi elikhulu, wagcina endlule emhlabeni ukuthi idlozi elikhulu engafuna ukulashwa, wandlule ngabasebenzanga abantu, ingoba wayithwele ekhala lokuthi idlozi elikhulu, idlozi libe lidinga ukuyogezwa kulashwa. Yena wathi hayi idlozi lami likhulu, akukwazi ukuthi ngalashwa umuntu. Ngubani uma ngabe lilikhulu kanti lona libhobo lingane semthamo likubonisa indlela yakho, yabona. So asiyiqapheleni kakhulu lento, ingozi kakhulu ngane zamkhulu. Akekho umuntu onedlozi elikhulu kunelomunye. Nami la kithi likhulu kithi, hayi kuhelo omunye. Ngeke nje mina ngibone sengitshethi idlozi lami likhulu kunelakho, angikwazi ukuthi udabukapi. So lento abantu abekhehla Thokozani, ngihlushwa i-network la ngane zekhehla. So bengisasho lento asiyiqapheleni kakhulu, iyalimazana ngane zamkhulu. Asiyiqapheleni ingasilimazi ke nathi, sihlale nje kwethembeni, sithandaze ukuthi leli dlozi lisikhanyisele izindlela, ngoba sesithembe lona. Asekho elinye ithemba lethu njengamanje, sesithembile ukuthi sikhanyiseleke, siyibone indlela ngoba sizingane. Cha, ngabe ngiqamba amanga ngathi siyazi, asazi lutho thina singabantwana. Amen.